Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela Kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Hawu bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basinekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe seke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe lana. Senekelwa ubhuti lana usenekela kanje sanibonani eMafeking. Mina ngenza amanyala nokhazini wami. Mangithi ukhazini ngikhuluma mina ngengane kamalume wami. Ngane kamalume, umalume, ubhuti kamama. Kusho ukuthi Ngangifika, mangifika ngibuya eThekwini, mangifika ngifike ngasekhaya. Hhayi ngifike lapho-ke ngiphethe utshwala ngiphuze ngiphuze namajita siphuze namajita siphuze namajita. Ngibe sengikhumbula ukuthi ayi ngeke, kumele ngike ngiyobheka omalume namhlanje, ngizabuya ngakusasa late. Hawu nangempela ayi ngivane ngibambe ihhashi eyi bafana khani ngibambele ihhashi ngibambele ihhashi abafana bangiqhanekele ngiligibele hawu yimi lo pru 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 ngishona kamalume hawu ngiyofika kamalume uma ngifika hawu Ukazini ukhona uyedwa. Akekho umalume, umalume akasenamfazi. Akekho umalume. Hawu, dadewethu uphi umalume? Ade umalume usawelele le ngaphesheya kuba mdala, utsho omunye umalume omdala. Oh, uzobuya nini? Da khona into abayozilungisa benobamdala laphayana. Ngicabanga ukuthi uzabuya kusasa because bawulungiselela ukuthi bahambe bayobona omunye umthandazi so bazovukela khona ekuseni then I think bazobuya late manje nje uwedwa la khazi athi ayi ngiyi-one ngithi ayi konkinga-ke ngiyaziphuzela khazi lana kangiphethe ibhodlela ngiphethe nelamalume ayi ngithi ngicela ubekele lamalume alibeke ngithi ngiyaziphuzela wena ufika dawu ngajabula khazi oko ngihleli ngizibhorekele hawu ngithi akeze namaglasi akhiphe nedash khiphe udrink ayi siziphuzele sinokhazini sizibukelele i-tv la siziphuzele siphuze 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 kuthe uma kushaya u-11 ayingizwa ukuthi angeke Ngikhathele manje ngathi ngingangecala. Sakona lento sisaloke siyishaya, sesikhulumela phezulu vele. Siyahleka siyaxoxa kumnandi ngithi ayikhazi ngeke. Mina ngathi ngingaya ngecala manje. Ngicabanga ukuthi ngithele into yami ngihambe ngiyolala ngale. Nawe uhambe nebhodlela leli uhambe uyoziqhubekela ngale. Ngathi ukhazi hayi bo suzobheda la. Singathi siphuzile sibe siyolala. Masihambe siye ngale ekamelweni lami sifike sihlale khona uzanqenqake. Sibe sibe sizixoxela siziphuzela hayi ngabi nankinga sivale la. Siphumele ngale ekamelweni lakhazini. Sifike masifika ayavula izingubo athi ayingena ezingubeni khazi. Kwenzela ukuthi ungqenqe ayi ngqenqe nangempela ke silokhu esixoxa hayi. Silokhu esixoxa ukuthi ukusuka athi hayi bengigcine ukugeza ngabo-two yazi ayi ngithela amanzi hayi athela amanzi-ke ake athela amanzi athi mangigeze mina hhayi nangempela akaphuma anginikeze amathawela aphume ngigeze ayohlala ngale dining hhayi ngigeze mangiqeda ngitshela ukuthi sengiqedile abuye angichithele amanzi abeke awakhe abuye athele Hhayi, angasho ukuthi ngiphume abese segeza. Hhayi uma igeza ngizegqume mina, ayageza geze. Then uthe esageza kanjalo bese angicela athi eh Cousin, ngisacela uzongikhuhla la. Hhayi, ngivuke ngiphakamisa ikhanda, uma ngilo muntu usanqunu, ngithi ngizokukhuhla kuphi? Athi ngicela uzongikhuhla la emqolo ngethawela. Hhayi, ngivuke-ke, hhayi ngimkhuhle-ke ukhazini, ngimkhuhle unqunu ngaleso sikhathi. Hhayi, uma ngiqeda kumkhuhla ngiphinde ngibuyele ezingubeni, ayasule. Mayiqeda bese selentoza, akhiphe ama-lingerie laphaya, abuze ukuthi agqoke iphi. Hhayi, eyi ngizwe ukuthi wona-ke manje kodwa ngidakiwe phela, ngizwe ukuthi kodwa eyi angiyiqondi lento yakhazini ukuthi ishonaphi. Ngithi mina khawugqoke le ngathi red. Athi okay, abese ayigqoke. Mayiqeda kuyigqoka abuye eze la kumina ezingubeni. Ayafika angena, athi hayi masiphuze, siloku siziphuzela. Hhayi, ngibona ukuthi ayijampile manje, ijampile manje, angilona vele nami ekhwangi phela, ijampile manje. Hhayi, uzukhazi ukuthi usondele ngamandla phela manje. Hhayi, uma esondela ngamandla nami ngiguquke ngimbheke. Khazi u-right? Abethi ngi-right, wena u-right yini? Ngithi hhayi ngi-right nami. Sibhekane, hhayi ngivane ngibone ukuthi hhayi angisazi-ke manje. Hhayi bo, sinqabuzane sinokhazini, sinqabuzane, sinqabuzane, sinqabuzane. Hayi bo. Cousin yini, senzani manje? Ngimbuza, athi hayi bo, sisoyithula, akho muntu okhona. Ngithi mara cousin, like ayikho right le nto. Athi hayi bo, sisoyithula. Hayi, ngifane ngibone ukuthi ayiseku-late-ke manje. Asho engisondela, athi ngicela ungiqhaqhe la, angizwisela kwidong yakhe. Ngimqhaqha inkinobho la esayidini, mangiqhaqha livane liwele phansi. Angithathe isandla angibeke la, angibeke isandla la enkomeni yakhe ngiyibambe. Hhayi, asikhulanga ndawonye. Mina isikhathi esiningi ngikhule ngizihlalele eThekwini, yena isikhathi esiningi ubeseGoli. So bekuwukuhlangana nje, uthole ukuthi mhlawumbe sihlangana kabili eminyakeni ewu-5, so asikhulanga sazana kangako. Hhayi, iyaqhuma leyo nto, hhayi iyaqhuma i-donkey beer, iyaqhuma, sayenza sayenza sayenza. Hhayi-ke siloke siyaziphuzela, siloke siphinda, siloke siphuza. Cabanga salala mazibhekele ko-4, ayisilale. Eyi masivuka, sivuka ngabo-10, masivuka ayibo. Cousin lo, shit. Ih, ngizwe ukuthi ngisaba kwakumbheka esese ukhazini. Ngithi uma ngiyanyakaza ngithi ngiyogqoka, aguquke athi ulale kahle, ngithi ya ngilale kahle. Athi yo mina ngikhathele. Eish, ngivuke ngigqoke. Hayi ngibone mani ukuthi hayi ukhazini like ngathi akwenzakalanga lutho. Hhayi avuke naye agqoke abese ahamba abheka amanzi, ageza, angibekela awami, abese apheka. Uma epheka ngizwe ukuthi nginamahloni mani, angikwazi nokumbheka mina. Yena akanankinga. Ngithi hayi cousin, yazini ngizathenga elinye ibhodlela for umalume. Ngisacela ukuthi uze nalo leliya. Hhayi eze nalo, ngilivule ngithi asiphuze, ayisiphuze. Ayi mase ngiphuzile futhi ngizwe ukuthi uyabuya-ke manje like asuka la mahloni. Ngithi cousin, like kwenzakaleni izolo? Athi hayi kwenzeke lento yenzekile. Ngithi manje like isayithini lento, because bengamelanga ukuthi yenzekile. Athi ya, bengingamelanga ukuthi yenzekile, but ke seyenzekile. So thina into engicabanga ukuthi kumele siyenze, kumele siyifihle, ingaziwa muntu. Ngithi then bese kwenzakaleni? Yeah, like masithola i-chance sisayenza, but kumele senze sure ukuthi ayaziwa muntu. Usho kanje? Athi ya. Ngithi oh cousin, angazi into engizoyithini-ke le. Hayi sivumelane-ke, hhayi siqhubeke siziphuzele, silithe nje chu ibhodlela phela siyi-two. Hhayi kuze kuyoba late. Late kubonakala ukuthi hhayi umalume akafiki. Hhayi athi ukhazini masimfonele sizwe ngabe uyabuya yena isifoni. Hhayi masizwe, hhayi asho ukuthi hhayi akabuza lala basakulo mthandazo and bazobuya ebusuku babuyele ngale kamfowabo. Hhayi-ke saphinde sazitika futhi sinokhazini. Sazitika, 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 sazitika. Hhayi-ke kwaze kwabuya afika ngelanga elilandelayo umalume, kwaba mnandi, hhayi ngahamba-ke. Njalo-ke uma ngabe sithola i-chance-ke siloke siyayenza lento. Njalo like ike kudlule mhlambe 3 years singahlangananga, Lapho la sihlangana khona i-chance khona la sahlangana khona i-chance ingekho sidalo. Ingekho sidalo ngakusasa wabezoya etown nami ngikhona umalume wathi ayi yena ucela ukukhashwa umina siye etown. Ethunyiwe vele izinto. Hhayi ke avumeke umalume ukuthi hhayi mangimkhaphe. Sihambe masifika etown athi masiyobhukha. Ngithi mina for ini? Athi masiyobhukha. Wayesihamba sawubhukha nangempela sangena lapho sazitika sazitika wathi wena hayi ngeke mina ngeke ngikwazi ukukuyeka but ngiyazi vele kumele siyifihla ngikaze ngiyixoxe nawe ungayixoxi but ngeke ngize ngikuyeke. Yaloku iqhuma-ke le nto yaloku iqhuma-ke le nto yaloku iqhuma kuze kube manje nje ihlale ihlale iqhume ihlale ihlale iqhume. And ayi ngiyazisola mani ngifane ngizinyanye uma sengicabanga ukuthi like hayi ayikho right le nto.